uJesu ya mangalisa, uJesu ya mangalisa, uJesu ya mangalisa, mangalisa inhliziyo ya wayikhiphi inhliziyo elithe wafaka inhliziyo kamoya, uJesu ya mangalisa, mangalisa inhliziyo ya wayikhiphi inhliziyo elithe wafaka inhliziyo kamoya, uJesu ya mangalisa, mangalisa inhliziyo ya. Ameni. Zulu. Kristu inkosi bazalwane, ngiyabingelela Mama Tekwane, ikhabhinethi yonke bazalwane egameni likaJesu. Siyabingelela obaba, omama, ulusha, uSunday School. Siyabingelela omakhelwane, siyabingelela ihlobo imndeni. Bonke abazalwane egameni likaJesu. Amen. Okhulumayo uLangelihle wakamaphumulo Sibongo. Ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Amen. Ngiyathanda ukusho ukuthi angiqashwanga. Amen bazalwane. Kodwa ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Wafika kuJesu kweyami impilo. Ngiyambonga ukuthi akafikanga sengiqala ukwenza izono eziphathekayo. Njengokubhema nokuphuza nokujola nakho konke okukhona. Kodwa uJesu wayibamba impilo yami ebuncaneni. Ngike ngisho ukuthi wangakholwa, wayengakholwa ngoba uzohamba isathane simnikanikize simdephule. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu usathane uyabhonga ufuna somgwinya. Ngizofakaze mina ukuthi ukhona uJesu okwazi ukubamba impilo yentombazane. Ukhona uJesu okwazi ukubamba impilo yensizwa. Ukhona uJesu okwazi ukubamba impilo kamama. Ukhona uJesu okwazi ukubamba impilo kababa. Ikhona imjolo namablessa abafana baphelanga ukuze kwazi ukusindiswa. Babekhona bedeliwe benemali benama-PM benama-streetwise too. Kodwa ngasindiswa kunjalo. Ngizothi noma ugqilazelile kumnandi ukuthi uyosalululu komfana. Kodwa isiphetho sakhona siyikufa. Uma wenza isono uyisigqila sesono. Noma ungabona ngathi uya-enjoya kumnandi kodwa sikhona isikhokho. Sikhona isikhathi la uzobulala khona ethuneni. Umngane wakho uzobe engekho noma uzobe engekho. Njengoba uthi ngeke usindiswe nje abazali bengasindiswanga uzobe uwedwa ethuneni. Sikhona isikhokho la kusha khona ababengayenzi intando kaNkulunkulu. Uma ukwenza la emhlabeni ukwenza ngale ungasathandi. Kodwa nangu uJesu lithi izwi likaNkulunkulu uma indodana yomuntu imkhulula lizoba ngabakhulekile impela. Impilo kokugula nakho ngegama likaJesu uyaphila. Noma ugqilazelile entshwaleni kaJesu uyakhululwa. Noma ugqilazelile amantombazaneni kaJesu uyakhululwa. Ngizofakaza ukuthi ngiyintombi yevangeli. Angiphathaphatha ngithintathinta. Yizwi nje philwa ngalo. Uyakwazi ukuhlala uyintombazane ungajoli. Ukwazi ukuhlala uyinsizwa ungajoli. Ukwazi ulinda isikhathi uNkulunkulu masekunikeze sona. Ubani owathi loneliness iqedwa ngokuthi ube ne-boyfriend? Leyo nto enjalo angiyazi ayikho. Ngoba uJesu ufika akubambele impilo yakho. Ufika uJesu avale zonke izono zobusha iy'nkanuko zenyama. Akwenze lingakhetha uphethe angisaziphileli mina. Kodwa sengiphilela uKristu. Eklasini babemesilanga uyazi nje lento yokuba nenhliziyo ebuhlungu ukuthi i-boyfriend yakhe ikushiyile. Ukhala ukuthi ayifonelanga. Ngithi anginaso leso stress. Ngoba uJesu wafika wangikhulula. uJesu wathi uhlala ngentombi. Noma ngathi usunazi ingane. Kodwa uthi uJesu uyambulisa ubusha
sinetheza sathi lutho. Yebo, uma usufikile nje evangelini ushiya konke. Ingakho sohlabelelayo ngathatha isiphambano sami ngamlandela. Ngoba uma usunoKristu Jesu izistress nje ubinazo. Somjolo usithatha kulo Jesu. Awu, esika Jesu uyasithatha usinikeze yena athi ijoka lakhe lilula. Nangu Jesu uyakulenzile iphutha uma ungahamba uJesu ungamamkelanga. Njengoba uthi uthemba amadlozi ayakubona yini? Nangu Jesu awuhlabi ngisho inkomo. Awuhlabi ngisho iqhuthe. Awuhlabi ngisho imbuzi. Lokuthi ufuna ukuvikeleka, lokuthi ufuna iprotection. Kodwa uJesu ayedwa wenza konke. Uyacabanga uthole i-full package kuJesu. Uma ukhulu uyathandaza. Awuyi uyothi ngiyohlaba inkukhu ngiyagula. Uma unenkinga emzini emshadweni yakho uza kuJesu. Ngoba uJesu yikho konke kukho konke. Ngizothi intombusho yokulenzile iphutha uma ungamamkelanga uJesu nawe baba noma mama asokukhululela impilo yakho. Ngoba ungabona ngathi yonke into right kanti uphilazekile. Ngiyanibingelela egameni elihle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngibingelele umamngameli. Ngibingelele abafundisi. Ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelele isizwe, ngibingelele lonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathanda nje ukuhlabelela nje kancane. Uyesu Yesu Jesu uyeza. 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 Uyeza Masina. Uyesu Yesu Yesu Jesu. Uyeza. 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 Uyeza Masina. Uyesu Yesu Yesu Jesu. Uyeza. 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 Ngiyathanda ukubingelela egameni elihle egameni likaJesu. Nami ngithi ngisukume ngizofakaza bazalwane. uNkulunkulu nami ngiyathanda ukumbonga kakhulu ukunikeza nje leli thuba leli ukukhethwa kuba kule ndawo. Amen. Namhlanje kuvuka nje kuphela amagama la kimi ukuthi ngempela sidabuke sihambe suke lewo goli size la. Kodwa nje sihambele nje amahhala bazalwane. Manje ngizokhuthaza nje abantu abasha ukuthi singabi nje ukuthi sijabulise ukuzala eNanda. Kodwa sizazi ngempela ukuthi sizoyenzani la bazalwane. Ngisafakaza nje kancane ngempilo yami bazalwane. Nami uSathane besengibambile noma bengawathandi abantu besifazane bazalwane. Kodwa egcineni 2024 sengihlelile nodwezwe sengingedwa bazalwane. Ngangena phakathi kwezono. Ngangena singibhena isango bazalwane. Ngaphuza utshwala mina ngiyabazi bazalwane. Intombazane yokuqala ngathandana nayo besingina 24 years bazalwane. Kodwa ngizange ngambone engqunu ngoba uNkulunkulu ngambona lapho ukuthi noma inyama beseyivuka ngizama wonke amaplans kodwa uNkulunkulu wangena, uNkulunkulu wangisingatha wangiqoqa bazalwane. Manje uNkulunkulu ngizobonga bazalwane. Lento ibhlungu bantu abasha, ibhlungu mose thina iyinsizwa ibhlungu kakhulu. Sithengile thina ama cellphone 3.5 ngikhipha xa ngingamsebenzi mina. Kodwa yabo songene kuba ubaba uzochaza ukuthi lento bazalwane. So support manje. Ngikhipha uthenga ama data gogo. Kodwa ngiyambonga nje uNkulunkulu bazalwane engikhiphile kulozo zinto lezo. Ngoba ungenzeka ukuthi ngabe ngihambile impela le ndlela bazalwane mhlawumbe vele bezongibulala njengazi. Ngoba omunye angafakaza la uthi yena uhambile wakubona kodwa mina uNkulunkulu wangibamba. Wangibamba bazalwane. Manje uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu bazalwane. Amazwi mancane ingcebo yethu mayezulwini bazalwane. Njengoba ngisho incwadi yaseMateyu. Ngoba singafuna zonke izinto zalomhlaba ngeke kusize ngalutho bazalwane. Ngeke. Ngisho ungakhuluma ngesikole lento lezi ziyophela. Iyaphela ngempela. Kodwa nje amehlo ethu mabheke uNkulunkulu. Amen. Sisho njalo, kuningalo
Kristu inkosi. Ngibingelela obaba bephakathi kwethu abafundisi bonke egameni likaJesu nabavangeli. Ngibingelela ugogo nabakhokheli. Ngibingelele omama, obaba, ubhuti nosisi egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu osigcina indlela yonke. Safika siphephile. Ufakazi bethu abufani. Unoqhosha ubhuti Kabelo ngimuzwe ngithi uyashaya. Ethi ngina 25 years angiyazi intombazana. Umbona impela usisho impela uyayizwa le. Akothi Jesu nomuzi. Wafika nakithi. Sonakele. Awusonakele. Ngiyamthanda uMkonyana. Ngiyamthanda noBamaphumulo futhi. Banokufakaza lento bengayifihli ukuthi bebenjani. Nathi sikhuthazeke ukuthi awuyazi le nto ayifihla ngoba vele usuphumile kuyo. uJesu ukusizile. Nami ngangqole kakhulu. uNkulunkulu lingakangeni ivangeli. Ngiyakwazi ukusonta nami. Ngiyakwazi ukusonta. Kodwa uqhubeke uyiphathe nje izona ungene uphume esontweni uphethe izona. Isona sikhulunywa makushiwo nje mhlawumbe kushiwo nje ethwanya joli kodwa nje hayi akukhulunywa nje lokho. Hawu asikhishwa nje isono. Sagijima ke nathi siyitshela ukuthi sihamba ngendlela right. Saqilazeka bengithanda mina nobugebengu kakhulu. Bengithi impela ngiyoba isigebengu sesudu ngoba bengithembeka. Bengasiye usikhotheni kahle kahle ngizoyibeka kanjalo. Bengilesi impela sama computer. Bengilesi esihlelekile. Hey. Umqondo ungcolile bazalwane. Umqondo ungcolile. Kodwa wafika uJesu wayishintsha ingqondo yami. Wangenzela umusa. Ngoba uNkulunkulu ngempela yabona umfuna ngempela. Mawufuna ngempela uJesu uyafika kukhulu. Mina ngufakazi sobamfuna ngeqiniso uNkulunkulu ngempela uyangenelela. Ngoba ngangikhala nami ekamereni lami lezo insuku lezo. Sengifuna ukukhululeka. Sengasayithandi lempilo. Siye sisho nomngane wami lapha eResi sithi ayindoda mina siwayeka amantombazana. Hayi. Akakholwa lo muntu kodwa uyayibona nayo lento ukuthi lento ayikho right lento. Simene siwayeka amantombazana indoda. Engithi mina siwayeke ngempela. Mina ngiyaziwa lo mzuzu ngiyakholwa. Kodwa nje ngidlela izolo. Bangalimbe. Umama ke bekumuntu ke obebuka na YouTube ke wambona mama Matekwane. Kodwa ngazi ukuthi umama uyamlalela kodwa mina awungayingeni nje ngayingeni. Ngase ngibona ufakazi babazalwane. Amen. Base sinombulelo, esawuse sinombulelo zoshashana. Ubhulisandile nosisimi ngayo. Amen. Bakhuluma ngokuthi uJesu uyamgcina umuntu omusha. Amen. Uyakwazi ukuphila ngoJesu ungasidli isona. Amen. Ngase mangibuka lofakazi yangihlaba enhlizweni le. Uyasabeka. Ngase ngiyafuna nami kuyophenduka. Amen. Bakhuluma ngokuvuma izono. Kufakazi ngiyakwazi ukuthi uJesu uyakhululana ngokuvuma izono. Ungabi nenkani mawutshela ukuthi isono siyavunywa. Uyasivuma isono sencabango isandla esiphathekayo. Awuzivumi kanye izono. Uzivuma imihla namalanga izono. Amen. Ngoba uyacabanga. Kwasho ukuthi vele sengizovula ikole. Nami ngathatha ngamatekisi ngayegolile. Amen. Ngenza ama-arrangement ke no sisinombulelo ukuthi noma mshabalala ukuthi ngicela uzobona ugogo for inhlambuluko. Ngifika nje ngimpathula ugogo. Ngifika nje lapha nje hayi umfana smart, umfana ufunda evet. Amen. Ngiyazazi ukuthi hayi ngeke ungitshele. Kodwa akuzangiphaka kodwa nje ngiyakwazi lokho ukuthi hayi ngeke ungitshele. Ngifakela ibuko ezimnyama. Ngichama nje. Bema ngifika gogo, gogo kwesami ngothanda. Fika nje ukwamkela ngisho njalo. Ngiyafika gogo ngiyangifundisa ukuthi uvunywa njani. Hayi ngazi ikhake phezulu phela ke ngicream nje. Ngishayela ucream ngiyaphuma ngehamba. Into engibambe ematsheni uthando. Yesabeka. Ngathi mangiza ngamaSundays ngibanjwa uthando. Bakhona noma umshawala noma umshawala ngibanjwa uthando. Kuthi angifike ngamaSaturdays, kuthi angifike ngamaFridays. Angithula uNkulunkulu angene lempilweni yami. Ngokuvuma izono. Yazi abantu bagcina abafundisi bagcina bese emapulpit. Badla izono bese emapulpit. Bangena 21 days bangena kuyafana.
inkonzo enhlambuluko ayikho. Ngakudlula inkonzo enhlambuluko. Usuyizwile ngamadlebe akho. Ngakudlula inkonzo enhlambuluko. Ngiyambonga ukuthi Jesu ungigcinile njengamanje. Wangikhulula kukho konke okube bengikwenza kuningi kakhulu kodwa ngenxa yesikhathi. Amen. Amen.